Oh, okay. Alright, get over to this video. And thank you very much for viewing this channel. Kamala mgosifiso kuhle ngokamsimango. Cela ungenzele ke into eyodwa lapho ngani yakwethu. Please subscribe to the channel and please share the channel and share all the videos ukuze ngizokwazi ukuthi abantu bengibone. Enjoy this video and thank you very much. Dango. Madoda. Uyabona ke manje imizuzu esele mhlanu nje vo ukuthi mina ngiphume ke manje ngaphambi ukuthi ngiphume futhi ngoba awuthi ngikwenzele kanje. Ufuna nje ukwenzela kanje. Angibheke phansi ke manje lapha ku GSG. Bathi ugeza sebegezile yona ke manje inkosi yamadokama. Ithi kwenza kuyashiyana mina mawuhlangana kusasa lapha ku TFM 96.2 ngiyithatha ngo12 nyezo ngiyibeka lapha ngo3 kama lami ngosifisa uhlonga kamsimango lapha ku Facebook MC_mhlongolozi ku Instagram MC_mhlongolozi lapha ku Twitter nayinkosi yamadokama okwenza kuyashiyana yayizi message yana ngoba mfowethu ithi mawusayifuni ex yakho buyela kuyo kodwa ngeke uyithola insizwe yafana nami lapha ulindelwa uthi ngaze ngayithanda inkosi yamadokama siyabonga lindelwa awusamadoda yakho lema lapha undaba bathuli uthi yena inkosi yamadokama frenemi